Ntombi yokuthandaza. Awu Jesu, akanalutho yena. Kuphela nje udinga amakhambi esintu. Khona ke udokotela wesintu engizakulethela yena. Awuzasukuma, iba nethemba. Uyashaya ngempela ngamakhambi. Futhi umsebenzi we-stroke lo uwona impela umsebenzi wakhe uphiwe ngane yami. Unesiqiniseko ngani ukuthi uzosiza? Awuyasiza ngane nami sebasizile abaningi. Hayi ma bese ngakujabulela ukuthi ufike naye. Hayi ngizofika naye ngane nami enivuma nje. Ngoba phela abanye abantu abafuna amakhambi sithi menifuna nina ngizofika naye. Hayi ma inkinga ukuthi bese sizame konke manje ayikukho okwesesizakala ngakho. Hayi uzongisiza uDlamini mntanami. Hayi ma singajabula kakhulu. Ama-DVD local production awesome. All night DVD la. Khona ukhathazela khona umuthi. Khona option B na ama-DVD la bokuthi local production. Khona ikhaphi khona Thomas khona ama-DVD la. Awu lo malini? Shiphula mfethu ngoba special sanamhlanje kuphela u10 mfethu. Ukhona no Thomas kanti mawufuna amahlawu khona ukhathazela khona umuthi. Alright ke ke. Yini ukhathazela? Ukhululeke ke ba ukhathazela intokazi eneminyaka yo19 inama boyfriend awu19 ekhulelwe ngamaziba wengalizwe ekhulisa ngomeni uTimothy Soba. Hayi ngathi ngcono lona ikhamba. Manje umuthe ufuna ikhamba ngithi. Awuthi ngibheke ku10 ngoba nangithi ubaba u10. Mapini. Mapayipile la. Nazezokhona. Awunanga amabhayibheli. Ngalela ngekhetha ngoba siyasakhuluma ngeBhayibheli mfana wami. Uzofuna ukuthola noma lo kanjani mkhulu. Yey bakithi awomali amabhayibheli akho mkhulu. 85. La amancane waphethe. Ayafana. Uyalidinga iBhayibheli khetha ngithi uzokusebenzisa. Ayasilithathe ngempela. Siyabonga mkhulu. Incwadi yakho ke lemkhulu ilale phezu kwayo. Baleka kakhulu yavuki iphethe lonke ulwazi. Umntana wakho. Iphethe lonke ulwazi engakusiza ngalo. Dabukile isingasasambele obala noma singaqhekeza kodwa ngishawela ubala mina Nkosi nje umthandazo yami uyalibala mama love you I know I disappointed you ngizwile ukuthi nosiswami lapha ekhona umithi I did minutes I hope she also did minutes ngibe nesikhathi esiningi for amathekeni angenzeleni sengiphenduke uSlotheni kufele kwahlomini nama ngisazi noma ngithini angisazi noma ngithini wena ke mama ungathini leya day mangitshela ukuthi ngiyahamba kancenga wazothamba hliziyo nayathamba wavuma ngengahamba isandla sami ngakubamba sazikwehlela ngangihamba ngempela mama ngiyacela sabamba nomkhulu ngavale mama ngicela uxolo empilweni bekunzima ingane sezangishiya
kunzima sengiyabuza ngisiyangibuye Suphumile ejele. Ya baba. Isigwebo sengisiqedile. Baba. Ugogo udliwa yini leli? Ngoshwa stroke. Ngimhlumisa bakho. Ngiyakhumbula nje. Gogo. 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 Gogo ngixolele. Ngiyaxolisa gogo. Gogo akasenza nje umbone nje. Ngixolele gogo. Ngicela gogo. Njengoba nihlupha kangaka nje kukhona isikhathi esizofika abantu abafisa ukungimba sengiphansi emgodini engengisangithola ngingasakwazi nokukhuluma nani nangabe kukhona le ngibone khona ize ningixolele ngabantu abami ngoba uNkulunkulu uyabuka lento eniyenza kumina. Umphakathi uvele isibuke uma mengekakhuzi usunemini maqhuma isibhamu uthina ngeke sithuke ebusuka ngisalala icala lami yelo mzali namhlanje ngisejele nethembiso ngilibele ngethama lapho khona mama ndazi ngapakaza sengihlezi ngilala ngibile nabangani bangishiyile nabadala bangibhekile lebhadili ngilandele mama please uzungixolele. Mama